Previously on Imali Yephepha. Lentwana sivayile. Asikhonyama. Hey, come on. Khapha nix ntwana. Awusangishake na crane yabona manje yini? Angintwana ngidala ifoni nje. Vala emakhuleni. La emakhuleni ithenga ifoni Sasithela bese shaya khona. Hayi man, ngazi lo mkhuba lo wamafoni sokugcwele ekhaya. Akusi awusakhona bekashaya isiqoko esiblack. Ufake isona black. Yinde. Inoboya yini chest. Somebody. Just say it. Airport. Angazi enye la ayithatha. Except mfana khambani. Mfana ngapha kuma PMG Stars kayiva neshi. Akala yashisa mfana ngeke karayi. Ngithi ngcono ngizophusha kayinto ya ntwana mina uzwakale kayini yabo hlari sophusha kayini kube into evayayo fast yabo sure ya izolo nathi icishe basibamba karampe ensayiyabona ngithe ngcono ngibaleke before zishuba ntwana yabo because uyabona ukuthi engashuba nomini ya abakhine baketha kara njengoba buphumile vele bana semzini hayi esha ngcono uzwakale kayise iphusha kayi one time yabo sazi ukuthi into izoba bhedela la sure ya ngizobona makuya ngeke cala preference. Cause it don't get easier whenever she's here. Everybody want a piece of her. I'm never the first. Oh no, I'm never the first. And it hurts. Your mom's really rare. Your mom's never there. Your mom buys me clothes, but your mom's always bare. I mean, your mom is everywhere, but your mom's never here. Your mom cares a lot, yet your mom doesn't care. I'm trying to get these checks, but I ain't seen a single cent. My luck frowns upon me when I try to raise the bets. I mean, what's the point of this? Can't even take your mom to prom because she's playing hard to get. Oh, sipocenta matota. Hey. Dan man. Ayoko sharp. Ngiyama ufuna nami nge-20% asolana. Yo, hawu sasekude nje mula. Mina ba street so uzambuzisa kahle. Ngihamba street sona. Yeah. Okay, ngiyabonga usho manje uhlala la eroundini vele. Yeah, ngihlala la, why? Oh, phela mina ngiyathanda ukuhlala nabantu abanjengawo. Awusho ukuthatha Ini le? ubuhle bakho. Umama. Amile ngimlande nje umongo special. Awusho ke nakho ngizama ngama-10 popular ke. Oh. Kuhle phone masiza. Mara pheka usho ubani igama lakho? Olethu mina sizongibika solo lo mali ye around it. Yeah. Don't fetch up Sharp. Ngayo nje uyisiketi noma phezulu mfethu yabo uzama nomagolide amadala yabo manje ithi phanga ngasonto sikapapalazi yabo ngamanje ayi2 amanje alala mfethu
Kaba kanti enhle ke ebezama ukubambile lento u2 finger mfethu yabo. Ufuna ushaya. Ngifuna ushaya mfethu. Bayothi gqi omnye umntana mfethu, omnye uphini yabo. Uze gijima. Yabo mfethu. Asithi lo mntana usithi mntana beyobayo nerobha aba yabo. Utsotse babhaya mfethu ukuthi bayarobha aba yabo. Kusebesheke memeza lo mntana yabo. Bezifaka kwayena yabo. Usithi ayoyika kwayena ungaka abantu abaronga yabo. Kusebe mfethu uqhana la mntana mfethu uthemba unjani mfethu. Ubani mntana? Ubani? Engidakhe leyo mntana bememeza mfethu, idakhe nje mfethu benqobe ejini mfethu manje, idakhe elihle, idakhe elihle mfethu yabo. Hayi ngimazi umntana njalo ekazi. Ukhona mfethu, uhlala kwesinye isikhathi Emergency. makoliti, makoliti. Hola, ukhona makoliti. Angikreyi. Yaziqeda kubayani lo? Kubayani? La ikhoneni. Yeah. Ngihlala nomjida so, uthi friend nomgama nami. Amanamba. Ubani Yeah. ebhaleni? Ubani? Uthe usolo. Usolo. Yeah, ngathi usolo. Ubani sisolo Hayi basi. mama, so. Isibhari makoliti mfethu. Uthi friend ngimdirect uya kadaye Center Sports or Response Center. Yeah. Yeah. Kanti wena usho ukuthi usho B7 suyachoma. Enhleke wena khamba ngawe wena. Ngani manje? Ilanga leliyana ngikhambe ngasemthini yakhumbula. Ngisho kutshelile ukuthi umntana uyaflopa manje. Same time thina usuyaphuma eroomini. Enhle kathi ngize leya kwami ethiwa. Baba manje mina sofuna ukubiza amajita for ukuthi manje umntana ufundisi. Hayi wena. Zwakala isibali. Wena. Wena mfethu mayenhleke ukuthi mangahlala ngiyohlala phansi lana mfethu. Thembe so. Uyabaza boshilo basebenza Executive ungayibambi lena isuka manje esibhedlela le. Kambeni kulentana le. asizeke zale. Lena mfethu. Thumnezi seyaphuma endlini. Oh, khuluma ngale ndaba le kamtshela wena boys nayo wena. Baba le yakusetapa le. Ake kukusetup. Ngeke room kithi. Baba ngeke ungika umntana ovaka noma. Akusi room to rent ama guest house amoto. If yakuhlula umntwana mfethu ungazi kithi uzocela nama room. Uyele kuma guest house wazi ukuthi uzobhadala imali yakho. Ufresh so. Ubesibedela into oshela yona. Baba lo mntana mara nawe yazi umntana unjani. Unzima lo mntana lo. Unzima. Ekibo komhambisana into lezi zakho. Wena manje sifundisa every day, manje sifundisa every day, man uthi sifundisa every day. Emakahambe futhi. Check manje isipira. Letha la. Uyabaya nada. Ngidobha lapha. Yebo, ipunishment yakho baya. Ngidobha ngozana kwathi. Usho uyakoloza mfethu. Sure. Bana lentana uyafaya. Wena. Mefuna room ufuna chiya. Siyasimza nomsijo. Mamunye umntwana ndiza fast nyana in. Mara mefika ka room yakhe. Xawuqonga usika guest house kai. Hayi izositshela ukwenzeka la siyibuza mayibuya la mayisheshizela la seyitshela Nyana beta. Uthi kambani ubuya bana umntwana ekseni kangaka. Mina mfethu ngibuya ngada mfethu nawe yabona manje lapha ngithumba bathole bengekho mfethu manje kodwa. La ichiriama ngithole ngeke. Oh, ngithi ubuya kusilaka ngizathi uphethe sinye staff ishisa kanjani mfana. Serious. Ukumcheka maleta so. Ubekele ingaka le picture lenga. Yeah. Good. Mina ngabe mfana. Lazima ngithi isigogwani ngada. Bheka umntwana. Tisimela umntwana phela sizovaya ngitsho. Yeah. Eboya usheshe la. Hayi kama lento nyangiphile lento yenzile le. Hayi. Seka. Yazi inkunzi wena. Yazi inkunzi. Hey my friend Palito, how are you man? Eshka, anga inkaza na hizi tu Nicole, ne? Sure. Excellent. Sasa, fuck, mpita mfrezo phone isela fast, yazi. Fast bijanya. Lobe etime yami ngani? Kuleba 2 minutes nje pha. Just nyambuza ukuthi uva bese avele. Ngani phone yakho bijanya. Yo. Efanele nawe shesha wa ungayiceli because ngifuna ukubona nomuntu. Ne. Avele bijanya. Yeah. Simon Situ. Shall Simon. Hey, nena peketa peta na yini sensi? Ya, siseba emali ba. Zamada sport ukuthi ayine ibambe phela. Hello. Futa.
Yini manje wena? Baba ngicovela ifoni. Uva lokho hayi. Mntwana bheka. Ngizothanga kanjani kwayo ngiyakutshela ukuthi bangihijackile. Ifoni. Ayekela umntwana mina caba lesi. Baba bangishayela ifoni wena. Relax abantwana sinesikhathi sama jokes thina. Ufuna ubhema la ngafethu uva ukwayi. Now relax ushutha nasiboko lesi. Yabona lesi. Lesi is fresh lesi. Baba Ngisiza serious lo. Uthini? Kwenzekaleni uva ukwayi Kunye nempintsha yakho. baba la ishumi lakho ke. ishumi lami babamela la leyo ukuthi wena bacovela ifoni bafuna ugwayi wethu la Hayiwa bacovela ifoni khona sikuthembe kanjani thina sikuthembe kanjani lathi nawusheshe manje wena wenza inkani yini ubone bana bona mama wakho lenye athi le ngicela ukuthi ngiyifonise jikijiki nangithi ngiyabhala la emakhuleni mangithi ngiyibheka ngishaye khona la le aniyazi mina ngikhona ukugijima bacovela ifoni awunabo abuye kungani bacovela ifoni moswena wayacovela isigqoko wayacovela ngayiphatha wayacovela une-emergency ngimfonise manje ngimqhaye ifoni bamba la sina logwayi boy sina logwayi lakhi nawe thina sina logwayi soze ushis boy ende ngiyatshela nawe uyangitshela enhleke mina ngivayisi vele ngendlela batshela ukuthi Ari mina ngilahlekile ngifuna ukuringa nami. wayucabanga lento le wangicabanga lento le ke ifoni beyivape senjengoba sesikhwameni phone bese sikhwameni esikhwameni wafika umjini athi kimi ngizongifona vaya la kubuyela bawubuyela afanele nawe uzongibasela vaya kubuyela sina logwayi sifuna ukubhema la mina ngeke ngiyemakhulini futhi Ngeke. ngoba kulahleke ini manje Uthi ngeke. ngiyobuya ngingena-ecathulo Uthi akafuni yamuza uthi akafuni. Uthi ngeke phela. Ya ngiyamuza lapho. jonga thina ngezikuthembe if hayi phela silapho ukuthi balithathile wagcoba ngezinto awukhali nokukhala bashana nokushaya yini Ngimeka enza la. yasidanele Ngimeka tantara. enhleke wena Kichibise kanjani tana lesinayile. Cause it don't get easier whenever she's here. sazi ukuthi yamasha phela manje day number 3 kawayi mele umasha Your mom cares a lot, yet your mom doesn't care. I'm trying to get these checks, but I ain't seen a single cent. My luck frowns upon me when I try to raise the bets. I mean, what's the point of this? Can't even take your mom to prom because she's playing hard to get. She's hard to get.